Umasipala wasoNdini nakulonyaka uyixhasile lengoma ehloswe ngayo ukuqoqa intsha ekutheni ke ingabe uluvanze ngamaholidi asehlobo. Nakulonyaka ke bakwethu ingoma sisenayo futhi abazodlala bazohlomula. Amagoso aphume ngobuningi ukuzoyibonela ngawawo imeya ibophezela ekwesekeni lengoma. Azikho insizwa eziyogida zingaphansi ka-15, azikho futhi insizwa eziyogida zingenayo i-uniform ngoba sivimba labo keep call. Umasipala wasoLundi wenza nje okuhlukile komasipala abawu-54 KwaZulu Natal. Ayikho umasipala onengoma kamasipala. Sisacela abafuthi ke siwushayele ihlombe umasipala. Nakulokhu ingoma yasoNdini izobandakanya umncintiswano woswenka, onobuhle kanye nesicathamiya mhla zili-14 kuZibandlela. Ngakho-ke silindele ukuthi nina nikhombise ukuyithakasela lento yenu, niyibeke kwelinye izinga. Kufanele kuba ithuthuke unyaka nonyaka. Ingoma yeyigubhu, isigerhe, amahubo, eyomama nabanye yona izokuba mhla zili-15, bese kuthi-ke enkulukazi yoshameni ibe mhla zili-16 kuZibandlela. Wonke umcimbi uzobanjelwa enkundleni Inkosi Sikhalelumuzi Sportsfield ku-Ward 18 Ondini.